Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukela kwesimanzolo sekulethala sona indaba ifika ngaso ke isikhathi inyanga idumile ku TikTok unyanga uzikode ke ikhala ngalo ke lapha na ke usizo lwakhe ke ubaba ke umdala ke owaboshelwa ke amahala ngabo ke lapha na ke eminyakeni yabo 2009 ikhehla ke liyakhala ngempela ukuthi ke alilazi ke icala noma ke alilenzanga ke leli cala ke ukuthiwa ke lalenza noma ke elaboshelwa lona ke elokuthi ke li rapeile uthi ke yena ke lapha na ke uzikode ucela ke ukuthi ke kucelwe ke le ntombazane ke okuthiwa yona ke yadlwengulwa ke ikhulume iqiniso mbukeli ekhaya ngabe kuthini ke okwakho ukuphawula mayelana naloko lolu daba ke awuye lapha na ke izazo comment section mbukeli sizwe uvo lwakho nansi ke ivideo enguphathele yona ke yakhe ke ubaba ke omdala olapha na ke ngaphakathi ke ejele siyabonga abantu siyaphila nje Phela mkhulu kuyahlangana la. Kuyahlangana. la kuyahlangana phela Kuyahlangana. Senenze ngapi manje namhlanje? kushuthi ithotali ke ayikho kuba manje ngoba sebenza nzima khala one Kuyasebenza kodwa. la kuyasebenza Kuba ubani igama? baba ukudla Wakuphi nendawo? asetho Oh, Kellisburg. Kuba ufike nini la? baba la ethi sithaba Cha sengisho nje ufike nini kule mpilo? ngo-2009 Ubaba ngabe wayenzeni? icala lami Urape. So that kuyahlala. khona la kuyabhala into Khona ukuthi ukuzisola kuloko kwakwenza. baba kumina cha akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze Oh, futhi ngikwenze ngane kuphi oh, awulenzanga icala. akazange ngenze Oh, okay. kumina cha akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze Oh. Sanibonani kunjani? Kuhlungu kakhulu into kwaba uDlamini mangabe ngempela lento kuthiwa wayenza ngempela ngayenzanga. Ngani? Ngithi mangabe kuthiwa ngempela akenzanga lutho. Ingoba ngiyazi ukuthi baningi abantu abaphika amacala noma sebeboshiwe. Umuntu lokaliphiki icala. Uyayibona indaba. Athi icala kalenzanga isizathu sokuthi uyazi ukuthi ufakazi kabukho. Mangabe ngempela ubaba uDlamini azangazalenze leli cala kubhlungu kuyaphukela hlala enhlizweni lento akuyena yedwa maningi ababoshela amacala abangawaziyo into silekelela ke thina isekutheni intombazane lo okuthiwa wadlwengulwa ncathwa esemncane leso sikhathi cela ukuthi akhulume iqiniso njengoba linjalo angabe sathatha manje ama feelings kamama wakhe ukuthi uma wakhe uyothini ayi sengimthengisa impilo yomuntu lesikhuluma ngayo uboshwa komuntu akukho kuhle uyayibona indaba akukho kuhle ukuthi umuntu ahlale endaweni ejele it's been 16 years angalazi icala bangaba ngalazi ngempela uyayibona indaba ngoba ngishiso yini lokho umama womntwana sengamconvince umntwana ukuthi ungayivumi lento vela aqala manje ama video circulator ayafika kubona babamba ama meeting le Brighton Center ukuthi kena cha asithi lensizwa noma ifika noma ngabe kuthiwa kufika beyidaba lapha bezokubuza wena wothi kwenzeka uyayibona wothi wena kwenzeka mntanami ngiyacela ukuthi ungabi isikhali sokuthi kena ukucindezeleke umuntu egameni lakho mangabe iqiniso uyalazi cela ukuthi ulikhulume njengoba linjalo ungabisacabangela ama feelings omzali wakho ikhuluma lento ngani ngoba ngiyazi ukuthi naye uma wakho naye uyasaba ukudiceleleke isithunzi phansi kodwa kubhlungu lokho malume wakho mangabe umalume wakho uboshela into angayazi mangabe ngempela akayazi ngoba ngeke sithi kena akazi ngempela wena naye enaziyo uyayibona indaba ngiyanicela ke bantu bami ngiyanicela kakhulu cela ukuthi siphumele umkhankaso sizameni ukusiza ubaba uDlamini futhi bengicela kakhulu Nkosi yami lento ibidinga abameli abanohlonza abazokwazi ukuthi kena balaleleke lapha ya enkantolo ngoba nazi inkantolo
nazo zibuye zenze ngendlela yazo. Bengicela nje mina ukuthi kube nabameli abafana no-advocate Dali Mpofu, advocate Ngcuka Ithobi. Lawo bameli sicela ukuthi basilekelele ngoba siyafuna ukuthi ubulungiswa benzeke lapha kuba Dlamini. Ngiyacela kakhulu mntanami, wena okuthiwa wekwenziwa lento kuwena, ngicela ukuthi ukhulume iqiniso, kuyokusiza lokho.